Usemanzini umkhakha webhola likanobhutshuzwayo emva kokushona komgadli wamaZulu FC uBonginkosi Ntuli. UNtuli ushonele esibhedlela esiseMgungundlovu emva kokuhlaselwa umdlavuza emasontweni amabili edlule. NgoLwesithathu uSuthu luzobamba inkonzo yesikhumbuzo sikaNtuli enkundleni Moses Mabhida lapho uNtuli agcina khona ukudlala ngesikhathi bebhekene neCape Town City. Nakuba lungakaqinisekiswa usuku lomngcwabo kepha yena uzofihlwa kulo leli sonto. UNtuli beganwe indodakazi kaSihlalo woSuthu uSandile Zungu. Ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe uSinenjabulo uMaZungu, izingane ezine nabazali bakhe abakhe kwaXimba. Udlule emhlabeni eseneminyaka engama-32. Moya wakhe uphumule ngokuthula. Isimo esindlela sisifice siyisona sifice ubuhlungu obukhulu emndenini wakaNtuli nasemphakathini wasendaweni yakaXimba eCato Ridge la uBongi ezalwa khona, efunde khona, wakhulela khona, nalapho khona adiscover khona ngaphambi kokuba join iqembu le-Golden Arrows omakhelwane bethu. Ushiyeka unkosikazi osamncane kakhulu uSinenjabulo uMaZungu. Ubuhlungu sikubone ebusweni, emehlweni akhe, ebusweni bakhe, nokuba nje ekade seduzane nomyeni wakhe esikhathini esiningi, kushiye nokudabuka okukhulu. Noma sehamba uyabona uma uphuma endaweni ungazi lo muntu omshiyayo ukuthi ukufise kulelanga ukumthwalela lobuhlungu lobabuthwele, ngoba kubuhlungu kakhulu. Besanesikhashana nje esincane becacelene noBongi and ukumbona ekulesa siba kusona kube buhlungu kakhulu kuthina. Simfice nomama nobaba ekhaya nabantwana abane abebenabo benoMaZungu. So nje isimo sona esibuhlungu kakhulu. Uyabona uma kuhamba insizwa esancane eno-32, uyabona nje ukuthi ngokufisa kwethu uhambo belusalude kakhulu nebesalindele kuyena. So kodwa uNkulunkulu ke uhlale namaplani akhe angaphezu kwemicabango yethu.